kanjani nje ngishona khona if uyafika ngizoshona khona bathi kanyiwa sobona khona but if uyawinwa sonqoba khona phela mina ngidela kufa ngidela kufa phela mina ngidela kufa ngidela kufa ngidela kufa mina ngidela kufa ngidela kufa phela mina ngidela kufa Asimshilo imali yami ngiyabona ukuthi wayibona imali yami. Cha nekusachisa. Oy. Boputa bajani. Malume mandaba. Sho malume kabajani. Right. Ngiva bathi wena wishi ngala indasi. Iwishi yani malume ngibone kuwani. Phela wena malume wangale ekhaya emelo ngikwathi kahle. Malume maye kusho ukuthini lokho buke ngangijwayele kabi into okudalela mina into okupepeta ayizanyalo ungacala ungijwayele emasimbe nomfana silingani mina nawe. Ngoba ngimuwena mina kube ngiyekela. Phela wena ukangeka amakhelwane wena. Wena ufuna ngichubeke? Mara nawe malume kanyalo sothini yativa ukuthi uthi ngoba uyintwana yami ngadana namalume wakhe yabo. Mara ngicishe ngakuphambanisa nemvumo. Wayekela leti into takho malume. Malume ke nyalo sekumele ungidlise fresh phela wena. Ngathi ufuna lekuningi ubona ngoba ngiyekele sokucabanga ngathi sibangane malume mina singimngane wakho ngokupepeta ayiza ngitshelile nasecaleni. Wena mfana ungathi wena ngiyakubona. Hayi malume, shoot batokutela ke wena. Na sami mina sebuseni emeli ngizabathi nje ngidingile futhi ngidobeni tilungisa sangisho. Mntwana leto ngolisa ligama la mara lentwana indzaba into esole. Kuqaleke ezinye phela ngalandazi ngihlangana nalenye intwana seyifuna ukukhuluma ngalesiqhamulo besizenda le yampimpa le ntwana ikhuluma kakhulu ifuna kokucula le ntwana Phangisa phe. if uyafika ngizoshona khona ungaqala phezulu uzoyifeza ungajika ubuthe uzoyiphela angoyiki. Hola man. Right. Ngamosha. Isho mfethu ngicela isito lakho la. Isho manje yabona kunalenye ibhari engifayizisa. Ayenzani ba? Ibhari kusho klinika sikhwama bo. Samalume lesikhwama ande kuninganono lapha ekhaya. Yona isafuna ukuletha lokhu ngokwami. Samson azumthwala. Hola. Ciao babi. General. Kama njani baba? Ya. Phela baba ngifuna ngize ngicabane nawe. Phela leti into tamba ngisola tibuyi. Ya. Phela nato ngalapho mlapho kusasa so ungazuphathe kakhulu. Ya. Sinaze sicabane. Relax amfethu yazi ngimaqhuzu phethe konke izinto tafulotshona. Wangichazeni. Sophumele ngesinye isikhathi sophumele ngesinye isikhathi Kambani. Awamboni sini.
sitha. Ngamgcina isikhani basihlasela bamdubula inyama. Kuvule ngoba. Ngibona nami labantu. Serious vele awubazi. Ngibona. So in the plan khona ukuthi sibathola nini. Twana. Okay labantu, nami ngibayisitha labantu. Fuck money. Kuqalekani mafethu sigcine sishayisana manje. Endakalani ngawo phela la mgwaqeni kubona kumele sijule la singakho la mina ngathi usihlanyele ubo. Wona bhala kacaci soshayisana ngomasi indoda emnyama. Eitha wena bastard dokukhabanda ungwebani wena Hayi babe mani mina yasho mfana umntwana yakho futhi ngimfake fatho namsunwenja set Mfethu ushayisana apha kanwena mfethu ngoba ngibambi mina mfethu ngiyaqala ukubona phela lapha asemtime mfethu mina ngiphumala bolosa ngangako ngamalanguage impumalanga kangaka mfethu angangako ngiyaphakamisa mfethu semtime mfethu mina ngifuna ngena la kule industry kangaka ungani hayi mfethu yabamba mina mfethu ngisebenza ngenye indoda mfethu abayibiza ngosibholoza mfethu namanje ngikulize yona la uyabamba semtime yabamba mfethu hayi mfethu mina ngihlali mfethu ngiyadala mfethu ngiyakhabandela esasa ngihlali semtime mami mfethu ngidala kudaleke mfethu manje shothi singasebenzisana mfethu angangako uNombolo futhi ngiyashisa mfethu usho ukuthi mfethu kangako ngikufake mfethu elayinini wami angicwele mfethu mfethu angihlali mina mfethu eshayisana mfethu hawu uyoshayisana lo mfethu sesorry ngasoyi3 ke sasa Ngina ngiyamuyisa unsimbi mfethu ngiyamkhabandelile unsimbi yes mfethu udala intwana lero kudalekile mfethu sesobamba phambili sophesha wasemzini sekudale kona kanye soyafundela nawo kudalekile mfethu kuyafana mara mfethu yabo funeka le out le yamachuzo mfethu besishaye pass simane simashe mfethu mase sikhabandele le yamachuzo yazi mfethu yabamba wasemzini sho simayela ngiphethele enye intwana yami phela mfethu yafundela ngiyakubamba mfethu ngiphi intwana ngiyo le angilo mfethu lo dabuka ngalabo losi mfethu kangaka manje usuka ngako naye mfethu uyafuna usimfake ulayinini wethu mfethu yabamba athi simuze usena kahle ugcwele ngayo mfethu semthambe mfethu ngangaka ngenhlavu zazempumalanga mfethu namanje yakhanya yaduma semthambe mfethu mina ngumashesha mfethu semthambe ngindoda esebenzayo ngiyaphuthuma ngiphuthumele endaweni la ngithuma khona mfethu semthambe ngiyasazi ukuthi ndoda omnyama hayi correct mfethu anyabamba ndoda omfethu correct mfethu angangaka nami mfethu angibamba mfethu manje sesilakule ndzaba yamachuzo phela ngasorelaxile ngayawusafundela ukuthi kudalekane mfethu mfethu ngiyayifundela mfethu nawubonile mfethu vele awuthi yafuneka mfethu mfethu athi kumele ikhabandeleke phela khumbula usadala nalentwana yayo lencane ngiyakubamba yini kudala yona mfethu kwaye mfethu ufuna siyitshode intwana kahle kathi diploma vaka ngibamba awuyazi mfethu kumele sende klani mfethu afuneka le out sukela nini mfethu khona sifunana nayo le out yafuneka vele intwana daleke asinawana ngiyapheka phela ngigcwale ngisacela umzuzu nyana mani ngithi namngola nsikhikhile izithi in the heart in the spirit sayijim lento mfethu iyashayisa ikhipha insimbi mfethu usho ukuthi mfowabo mfethu mani ngicwele mina ngalo la yini yiso mfethu ayabamba mfethu mani Smoking in the ground, no. Baby, put it in the plug, no. Let me floating no. Baby, let's get it flowing now. I said, Mangena bayakhala, mangivela bayathula. Inkulumo zamanje sifuna ngathi ungaziyeka sithukudlula. Cela impumelelo, cela ukukhanya. Mithandazo yethu baba cela uyizwi. Mini sanda